Durga uPhutsha manje sekuwena akekho umuntu ufuna ukungizwa. Ingoba unyathele kahle Saraswati. Yonke lento inzima kuwena ukuthi uyiqonde. Kodwa kushesha kwakho ukuthi uyiqonde iyozwakala nakuwena. Futhi uma ngabe ufuna ukukhuluma nami ngikhona, uyinakekele. Namhlanje imina engizolala la kusofa. Wena ungahambela lembhedeni. Hamba la lembhedeni. Cha. Wena hamba uyolala embhedeni. Bheka kufanele uphumule, hamba uyophumula, hamba ulala. Thatha la mi. Hawu. Kanti mina ngedwa nengikhathele. Na ukhathele nje. Ulemele futhi namhlanje ngaphambi kokuthi wena uzuphole. Hamba, akujwayelekile lokho. Yimi ngedwa nolimele. Na ulimele nje. Hayi awukhohlwa. Hamba uyolala bakwethu. Iyona ndlela ukuthi ukukhulume le. Ngizama ukusiza ngamandla monke kodwa iyona ndlela ophendula ngayo. Yebo, ngoba ngidiniwe. Ngobani? Ngoba wena wawucabanga ukuthi ukuthunjwa kukaRivati kwakuwamanga. Kodwa manje sengikhombisile ukuthi kwakuyiqiniso. Kodwa ufuni ngisho ukuxolisa kumina. Kanti wenzeni? Ngumthumbi mina, ngabulala noAntara, ungibhica ngobende inyama ngayidlanga. Ima kancane. Ngangikusola ngenxa yobufakazi enganginabo phambi kwami. Nami ngenze ngokufanayo. Ngikubhica ngobende inyama ungayidlanga ngenxa yabo bonke ubufakazi obebuphambi kwami. Nanoma yini ngayenza phambi kwakho. Angikhambelanga ngemuva ngokuyokubhequlula njengoba wenza. Elelele. Ini? Khuluma. Kulungileke. Mhlawumbe ngalenza iphutha, kodwa nawe walenza iphutha. Ngakho ke xolisa kuqala ukuze nami ngixolise. Nami bengikulindele lokho. Ukuthi wena uzoxolisa kuqala, Mina ngixolisa kuqala. Hayi vele ukhohlwa. Kulungileke, lala la kusofa ngithi ufuna ukulala la ngiyahamba mina. Bye bye. Kulungile. Lale kahle. AJ yaza kamubi Nkosi yami kangaka. Usengenzele izinto eziningi. Wasindisa uRivati wami kuVikranti, wangisindisa izinkingeni eziningi. Kodwa mina ngenzani? Ngamsola ngathi ngenzeka abe umbulali. Manje sengilwe naye singekho isizathu. Hayi bengifuna ukuxolisa kuAJ ngenhliziyo yami yonke. Oyindaba ngempela ngilwe naye. Kungani ngelona lentombazane kanje? Yonke nje yena into ayishoyo, mina ngivele ngidinwe. Lo mshado awenzeka langa ngesingaye naye. Kungani ke phongo lokho ngiqhubeka nokumxeka ngayo yonke into? Empeleni nje bengifuna ukuxolisa kuAJ yazi. Ukuba ngilwanga nje naye, angabe yonke lenkinga isekho manje. Ngibhebhethekise lesimo ngongenasidingo, ulilo kahle, kodwa yena ubuyabe ingane. Lento bekumele ngilungise njengomuntu okhulile. Manje ngazama nje ukuba kahle kuyena ukuze phela izinto zingafani. Osekudlulile ngikiyeke. Kusasa olunye usuku. Futhi noma ngenzakalani ke manje ngizomhlonipha uAJ ngimphathe kahle. Ubani njobe kuyibuko kanjena? Izophuka phela mayihleli kanjena. What ufunani la? Mina bengithi ngizothi nje sawubona. Kanjena. Uyazinihamba. Uxolo. Izibuko zakho bezophuka kube ziwile zangena phansi komzimba wakho. Ingakho ngiyisusile.
Kodwa Nkosi yami, namhlanje phela bengithenge ngilo no-AJ inhlobo nje. Kodwa manje buka, qala usuku sesika nje. Ulila yazubezama ukuhlenga izibuko zami. Ekuthaneni ngapho kodwa mina ngamdinelwa. Ngisho ngathi ulila unjani futhi akasilona iphica kaphingi. Yena umuntu olungile. Ngicabanga ukuthi kufanele aphathwe kahle. Yabona namhlanje ngizoxolela wonke amaphutha akhe. Ngizoba kahle kuyena. AJ, sawubona. Sawubona. Hitler. Ngathi ngithe sawubona kahle kanjena. Kodwa yena usawubona wakhe unokudelela phakathi. Lila. Lalela. Uthe uzokwenza njani? Noma ngenzakalani, noma ngathi uAJ uthini, uzomphatha kahle. Gogo. Ngijabule kakhulu yazi. Ngenkathi ukhuluma nobaba. Manje ngikasakhathazeka ngami. Hayi, Singahamba. yebo. Uphi uSwariswati ngicabanga ukuthi angakujabulela ukuhlangana noPhuja. Ungakhali mntanami. Lalela Saru. Singamangana ngithi. Alingangicasukeli. Uzinakekele ke, Ngizokubona. Kaka. Hayi asikho isidingo. Ungaloku uthoba kakhulu phela hayi sekwanele. Uzinakekele, ungakhohlwa ukuthi nathi sikhona. Gogo. Ngiyaphila namuhla ngenxa kaAJ. uAJ uhleze ecabanga ngomhlaba wonke. Kodwa akazange akwazi ukucabanga ngobhuti wami. Akakwazanga ngisho nokumnikeza nje ithuba lelo lokugcina. Ngizohamba. Hamba. Woza. Sizokubona. Maphuja. Lila, Uyahamba yini? Ungahamba ungaphethe lutho kanjena. Nakho okuncane. asikho nhlobo isidingo salokho. Hayi uthini manje? Ithathe. Ithathe. Uhambe kahle. Ulila unothando olukhulu enhlizweni yakho, uthanda bonke abantu. Nginenhlanhla nami. Ngibonga ukuthi nje usempilweni kaAbraham, hawu Nkosi yami. Ngiyajabula ukuthi uSarojini ufonile. Angazi noma ulele ukutshelile yini konke ukuthi kwenzakaleni. Impela. Awu. Usho leyanda tibiqoka uniform kainspector, ha? Futhi indlela ebiphethe ngayo. Ingabe yamfanelana? Iyeke lento ma. Kungani ukhuluma ngakho manje? Usejele lo muntu ngithi? Oh, kulungileke. Kodwa ngiyayiqhenya ngolila kakhulu. Ukhuluma iqiniso, ngiyazi ukuthi uhlali kahle kulowa mndeni kaAJ. Ngiqonda ukuthi akazange azacabange ngempilo yakho uqobo. Lokho kubalekile. Uqinisile baba. Usashintshe kakhulu emva komshado ngithi? Baba, ingabe wonke amantombazane afanele ashintshe kanjalo emva komshado? Ingakho nje bengilokhu ngikutshela. Yonke leminyaka
ukuthi kumele uthole indoda ecebile, uyishade, esebenza kahle. Ngale kwalokho asikho inhlobo nje isidingo sokuthi ushade. Buka kwenzakaleni ngathi amasekeni, ha? Uqinisile. Uqinisile kakhulu. Ingakho ngikutshela uRevati ukuthi avuma ukuthi ngimshade uma kungenjalo uzosibona sezulwini. Kuphi? Ezulwini? Ifayela lama-account. Yebo, konke lokho kuhlobene. Yebo, konke lokho kuhlobene nama-account. Le account kanye nendodakazi yakho bayithuba lakho lokuthi ukhokhele isikweleti wena. Salunke wena. Ohite. Kungani ucasukile? Egcineni uzobuya wena uzela kumina. Ngikunika amasonto 2. Uyazi amangaki? 2. Kumele ubuyise imali yami emasontweni 2. Oh, uma ngenjalo kuzomela nilungise umshado wami noRevati. Niyangizwa? Usale kahle, babekazi. Nawe, usale kahle mkhwekazi. Usale kahle. Akukho kuzokwenzeka kuwe. Ngikhona ngithi. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.